Kutami tandla ngifumbethe tibi tendlu. Lenye ithi angitibisele kasifuba endlini yakho nembeza. Angisekho ngedwa kulona mtimba ngiyachucha kekho longangembesa. Ngiselidzakeni elubishini ngehluleka kulitete ma. Sekufa kuphela lokungahlenga impilo yami lokunye kulitete ma. Sengikhalile kukhala kodwa kubonakala ngathi ngiyatetema. Kodwa mina bese ngifisa kwangathi ngaba udangese ungitetema. Mina sengiphila nesahanya lakhaya ngisibita babe namhla ngithukatanya. Ngithe ngithi phayi phayi wangisakata ngalenze ngathi ngithi dlayi dlayi yaseyimile ebusweni bami imbayi mbayi ngimloyo ngelivolo phasi ngiyayikhotha imbenge yomile. Bengiyaye ngisitwe tinyembeti tami kuwuthambisa ngiwufaka ngiwukhipha uthinthe malakanya ngigonyuluka yemagwebu kwami umlomo. Ngisho wababe umsipha yini nathi sibobonga inkosi uma isipha. Nginalenye inchazelo ngebubi belulwimi. Wafana nenkembe ebusweni bami lo wangidala. Akatange sakudle kwangekhathi kepha kimi abethi sihle ngewami lamathumbu letha ngididlele. Uthi nakathi gwadlu kulami ligumbi avele athi lavu yemalangabi yemagama lahashulako ebusweni bakhe. Ngimloyo ngetinyawo ngigibele embhedzeni kodwa umchamo ngemlente wona uyatehlela. Ngelunyawo ngiyahudulwa. Ngiqinisile angiyati le yenu yetihlathi letivakashela tindlebe kodwa ngihlale ngibona tami tinyembeti tivakashela tindlebe. Umtimba wakhe ungisinza yetukwami nekwesaba kwakona sekungivela buhlungu. Ngifise kumbamba chochocho ngewami ematinyo kodwa ngibuye ngikhumbule kuthi kwawona aliguma sengamvikela. Kuthi noma sakhulula lakhe libutho lebutimba uvele ungithukuthelele wami umtimba. Nangesikhathi yabhoboza yamimomoza ngithi ngiyayibuka ivele incife. Bangani angibati nebuthobhi bami angibati. Sikhathi ngiyagalelwa kanti nguyiphi lendlu lesifu kuya kithi ngibona leli mnyama lifu. Ngiwukhulekile umkhuleko wekuthi mane kufe inja ngiyibita babe kodwa ngiphendvulekanga. Make wathi ngale kwethuna kunasathane lota nekukhala nekugedletela kwematinyo. Awushongo ngani ukuthi akumele ngize ngife kuze ngimbone ngoba ngihlala naye naku ekhaya. Bathi nibona konke nine leningasekho nakunjalo pho uthuleleni ma. Kungakuthusa yini make nangingathi ngiyati yonke imibala yabobhulukwana bakhe. Futhi na ungangethembi buta yakhe inkhaba ukuthi ayatani yini neyami. Awusabuyi nangeliphupho make umpokele ke. Sekusebaleni make wawusho ukuthini na uthi wena lena nkomo inkomo yababe angiyiphathe kahle. Kulungile ke make nayi akatidlele. Kodwa kunalokugudutako kusami isisu. Angathi ngikubite dzadze lengimlamako noma ke umtukulu wakho. Kutami tandla ngifumbethe tibi tendlu.